Akukho esenza ngakho. Sikhumbula amadlozi asemakhaya ethu. Sikhumbula isinkwe saphiwa bogogo. Sikhumbula amakhehla asemakhaya kithi. Asibheke ubusuku nemini. Akukho kutheni esikwenzayo. Ehla mntakwethu ube umntwana. Ulazi idlozi. Ungaphiki nabangani abasoze bakwenzela lutho emhlabeni. Even umndeni wakho uqobo lwawo usoze wakwenzela lutho emhlabeni, but konke kwami kokuphila kuyele kuJehova kumdali wethu. Bese kulele futhi emathungeni onke asemakhaya kithi. Likhumbule ithombo lakomalume bakho Siswami nawe mfowethu ngiyakutshela idlozi likhona liyaphila. Mina ngiliphikile idlozi yami yonke kodwa ngasekhwele ngivuma ukugoma ngiyalibona idlozi liyaphila. Namhlanje impilo ayisho ukuthi injani kodwa ingcono kakhulu kuna before. Kumnandi engifisa ngiyakuthola ngesikhathi konke kuhle. Khumbula umsamo wakho uPhimdlozi khambule lo. Ngiyatholakala ku www.phimdlozi.co.za, info@phimdlozi.co.za noma ku 0766 745 458. Umakhosi ukhambule lo, abanye bathi umakhosi uMkhize wasembali eMaritzburg e1. Thokozani Mabhoko ndawo weshewe kokwana ke labo makhosi mthicama kushe kuna lonke mathonga amakhulu.